Sawubona principal unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Mhm. Yebo principal, kunento ebengifisa ukukutshela yona ekade ngidla nje. Mhm. Yebo, kumalunga nodadewethu lo osanda kudla emsebenzi emhlabeni nje. Mhm. Yebo. Ukuthi unjani? Bengifuna ukuconfessa principal ukuthi ukuthi principal imina engamfakela uphoyizini. Hawu, into enjani-ke leyo? Ungayisho kanjani? Hhayi, uthi kwenze njani? Imina engamfakela uphoyizini ngoba nginomona ukuthi lapha esikoleni niyamthanda yena, mina ingathi aningithandi. Ngizibona ngimncane nje ngaso sonke isikhathi ngoba sonke isikhathi benihlezi this and this and this and that. Uyena nje kuphela nje engathi uyabonakala nje esikoleni, mina angibonakali. Uyenza kanjani into enje? Yazi nje angazi ukuthi vele ngangazi nokuthi ngithini. Uyenza kanjani into enje? Inhliziyo enje uyithathaphi? Eyi, kwaze kwanzima. Principal, Manje ngiyaxolisa. manje mina uthi ngenze njani ngalolu daba ngampela njengoba ungibikela lona? Ngoba mina ngicabanga ukuthi nje yabo lelo besulubikile nje ngoba wonke umuntu besamangele, wonke umuntu sisabuzana nangempela ukuthi kwenzakalani. Kodwa manje wena njengoba usuhlala phezu kwaleli ndaba manje ususho kanjena, mina into efanele ngiyenze, kufanele ngibikele i-governing board. Mina ayikho into engingayenza mina ngokwami ngedwa. Njengoba ubikela mina, kufanele ngiqale ngibikele i-governing board, bese-ke kuwukuthi indaba lakho nje luye emaphoyiseni. Nandi nabomndeni futhi kufanele belwazile lolu daba. Yebo principal. Ngoba phela kufanele umuntu menze into kufanele athole isijeziso. Nawe Yeah. kufanele uyijezele le nto ngoba wawuzuza umbulala nje wakwenze njani. Umzondela ubuyena. Yeah. Yabo. Yeah, kaba usathana nje principal wangifikela nami angazi kwakwenzakaleni kimi. Aze yabuhlungu into engiyizwayo Nkosi yami namhlanje. Kwaze kwanzima. Sawubona principal. Yebo. Ulungisa lo bengicela ukwazi. U-anti ngobethu bephekela iy'ngane bewumuntu onjani? Uwumuntu onjani? Ngoba ezoconfessa namhlanje. Ngoba ukhala ngokuthi bengathandwa bekuhlezi kunconywa lo oseshiyile yena nje engabonakali. Yena bewumuntu nje njengabo bonke. Uyabona uma uphethe abantu njenganami nje, abantu bathatha ngendlela efanayo. Mina bengingakuboni kwakona lokho ukuthi khona othandwayo, khona ongathandwa. Ngoba naye bengimbuka ewumuntu njengabo bonke abanye abantu. So Kodwa-ke manje angisamboni ewumuntu ngoba phela njengoba esalile yena waqhubeka wasebenza besimtreat-a njengabo bonke abantu, uyayibona lento leyo. Kodwa kusukela manje angisamboni eqhubeka ezesikoleni. Yabo nje kusukela manje angisamdingi esikoleni ukuthi aqhubeke afike. Ngoba phela manje kwayingane zizofaka. Uma kukhona ingane angayithandi kusho ukuthi izofakela ushevu. Uma kukhona uthisha omunye kwamina bengike ngiphuze ngisho itiye lakhe angenzele ngisho itiye leli. Yabo angazi kusho ukuthi kube kuthiwa nami bengimtreat-a ngendlela ehlukile shuthi lo shevu nami busuzongihla. Yayibona. yeah, no kuyacaca vele lokho. And wena ukubeka endaweni enzima ngoba phela kuzothiwa shuthi ubuthanda umunye ungamthandi. Uyayibona leyo nto. And futhi uma ngingangalingenelela udaba lwakhe kuzoba nenkinga. Kuzoba sengathi mina mhlampe besihlangene. Uyayibona leyo. Athini amazwi akho okugcina? Ngisacela umuphi amazwi okugcina before sivalelise nje.